Kwamukele uhlelo ezikabhoqo welstudio uyabona ke njengamanje la eduze kwami ukuthi ngiphethe inkomo ihamba nenkonyane bobabili bawumfela ndawonye konakele kakhulu kuyabhonga mfowethu lokhu ithe mo uyayibona impondo zakhona ukuthi hayi konakele kakhulu ngempela iblack mali sikubelele futhi ha ngiyakhuleka ngomfo makhenika awuyakhuleka modinqa hanqa inkuzi yeblamanje ithase umakhola ngasempondweni emsulu entombe ezogana Nensizwe sebhasithi emsulonini nesalikazi exingolozela ngobhoko sedikweli ihlaza esigxogxogo esiza ngendlela singumsunu kanini hamba ngethe amabala ekhalo mama ngiguduze ihosha ngifuna amantombazane nguvandla mntakano mavandla lude lokuthwala ovumleze jinga lawo jijipha la kudisende masende aqoba inyama khona phansi olunde emkhala qhuthe isigubhe izingonongono ngithe ngiyaphuza sangithela kanti ukhule emthina into insima ngono namenci ngomenci noma jijela umfazi ngesende emithe ngaphasha umfula ngimjija nje man umjija nje azamitha umfazi ngimjija nje engaphisa ngimjija nje ngujuma sobjumasa ngiyabahaka nganquma insizwa mina nganquma insizwa mina fosolasi shwele na shwele mfowethu shwele ngasha umlilo we nkulunkulu wami wekabhoqo ngasha umlilo abantu bathi shiswe yini ngasha ndoda ingabuza ubhlungu we bakwethu kodwa sengaphola right bye angipholile abayi bazoyibuza ekhaya ukuthi inkomo ishiswa yini ngasha bangashiso umfana lapha kangizwe lapha la eThekwini lapha eLokuzeni lapha kulomukhulu umuzi angizwe lapha eThekwini lapha ne enanda emzinyathi into enjalo nanda emzinyatha ngazo ufana ukaNtombela kuthiwa umafisha ubani umafisha lo mfana kushisa ngamafusha lo mfana ngazi mina ayi futhi wangishisa amabomu lo wazi spirit wasenzani spirit nomlilo uma ngamba wangithela ngaso nelangabi into enjalo hey wena namathela umhlane wonke umlilo ungasha yo manje inkomo yaya lesibhedlela noma inkomo nje ya ngeke hlale ngayo umlilo we ngaya kubathi iqadi iclinic leso lokwezana eqadi iclinic eqadi iclinic lapha eThekwini iqadi iclinic laphuthumisa ngejekhyano manje konakele ngiquma ekulukhulu kuzima awumboni bengibhadisha amanesi lapha engibhadisha ngiyabona manje ngibhadisha lapha engibhadisha amanesi ngibhadisha isikoma jabula file wow bayasho ukuhlala sikubuka kuma TV la hey mfowethu hayi khona siyakulapha lomjana hayi engabuza ubhlungu ngiyabhoqa ngabuza ubhlungu yathi ubhlungu umlilo yathi ubhlungu umlilo mina ngifisela ingane engaka angilifisela inkonyane lethu waliyasha inkonyane njengoba lincane kangaka kuzwa mina ngimdala hey ngoba inkonyane lincane kangaka kuthiwa nje lishile wasuhlala uqimbile yakuphuthela inyama lapha hawu iyasala phansi kanjalo into leyo yasala phansi ngaze ngabuyi lokhu ihleli lapha nibindi zezemvu lapha nalelo kuyihlikazi lapho hey ngavele ngasutha athi asafuna inyama la hayi wena kuzana ngifuna uthatha umbukele esekhaya umthathe umbeke uma sikhuluma ngenkomo kahle sikhuluma ngobani inkuze blama nqahanqa yebo hlakanipho lo ubono kwakho wabuthelezi olundi phansi le ngazalelwa le phansi ewela kwesenkosi uZungu kama ishuka isigodi yebo inkomo izalwa olundi yafunda khona olundi yebo ya ngesimo sokukhula kuyakhula yaze yafika eGoli ngesimo samatoho ya 2005 fika lapha eDenver hostel eDenver 2005 yebo ngifika lapha ngokuzozama besinjani isimo ehostela ngaleso sikhathi akumnandi hostel ngifuna ukuthi sibuke ukuthi ngo2005 mhlawumbe ehostela bekuyilesikhathi mhlawumbe kuthiwa abantu besifazana abangeni noma namanje eDenver nje umuntu wesifazana akangeni nje eDenver hostel umuntu wesifazana akangeni isidalo kaloku kuze kube namanje akangeni nje umuntu wesifazana eDenver nje namhlanje ngisho ungafika manje akekho yebo
ya izinsizwa nje ziyayibambela nje ziyayiphekela insizwa ziyayiwashela ziyayikorobhela phansi ziyayiphorshela phansi zenza yonke into ziyayiwashela amabhodo yonke into nje hostela nje insizwa ziyayibambela nje le Denver nje umfazi akangeni lapha sidala bangena futhi efanayo nakoJipi yebo nakoJipi nakoShoshgogo ya lama hostela la edropini abafazi abahlala ibinjani impilo bekunjani ukubambisana nezinsizwa kwenziwa izinto ezihlukahlukene yini ongathi ibimnandi kakhulu siyazi ukuthi manje awusahlala ehostel kodwa yini ongathi ibimnandi kakhulu ehostel amanihlangene nezinsizwa niyenza ndawonye ingoma yebo ayingoma nkuzi yakithi ayingoma uyaziwa phela engomeni ukuthi nzima my we kushamene yebo nawo nasika yona munga ke phela eDenver kagogo lapha ehome ground yami eDenver okay mala ngifuna ukuphulula imncane mawusafika indawo usuke usayisaba noma izinto zenziwa awusheshi ufuna uqhama ukuthi hey ngiyakwazi nami ukwenza ukuthi imuphi umdlalo mhlawumbe ungathi kwaba uqala la waveza khona nawe ukuthi hayi mina ngiyakhahlelana ngengoma ekwenda noma ngeke ngisayikhumbula leya minyaka leyana kodwa njena wawuthi mawusuku waye khona ivideo nje etrendayo lapha ngibopha ijacket ebomvu la ngishumpu nginkamfule ijacket ebomvu lapha ngime ngemuva kwensizwa ngigqoka iskipa lapha esima stripes ngokubomvu nokuhlaza iblue engigqokile lapho yilokuzana iSoviet phansi ngixebula ngeOmega hayi ngoba iOmega mina bengihlaba ngawushameni mina hayi ngoba iOmega nje sengathi impela umsenko omusha bengixebula ngayo mina nje ku11 impela wena nje makuthiwa yena kade kodwa hayi ngiyabuyela kulokho ngiyezwa bayangitshela bathi ingoma yakithi iyaqala ngoJuly ngizobuyela kulokho ngiyeza lapha engomeni yakithi impela lapha engafunda khona ingoma impela July nje ziyakhala ngoJuly ziyakhala yabo nje koJosh Gqoho mfowethu bangazi koJipi bangazi eMrafu Diquf Dube way kahle uzivalile igoli hayi mina ngoshamene mfowethu hayi uthi khona ngimhlulayo mina ngeside lami nje lobunkomo hayibo makuthiwa kuyakhahlelwa baba yiphi insizwa owakwathi uqhathwe la ku11 wayiza ukuthi hayi nani kuphi futhi wayiza ukuthi hayi le insizwa hayi umfoka lokhuzana yakhahlela lento umfoka sasibethana naye lapha ngo11 sasibethana eMrafu umfoka akubheka lapha bathi uSuper 10 lo mfoka wasokhukhu impela uSuper 10 wasokhukhu ayisadudulana kodwa yaphuma inkomo greqe wamgcoba awu ngaphuma greqe sithi umtepho Thuthwalofu senzothi yadla inkomo ke manje mama ngilala mangifakela iqhumi iqhudwe yala uyadla inkomo we hayi ngiyabuyela kulokhu July nje ziyakhala yaqala imidlalo yangakithi ngoba usubhalile umlando einsizweni ikhona ke lento abayenzayo ngakini lekuthiwa izindishi nganizo lezi ngishoyo yizo lezi ngishoyo lapha ngizokwazisa nje futhi nawe mase mhla iqala ngizokwazisa la uzoqopha khona umlando ngizokwazisa nkabi yakithi yabona nje mangabe nje ngoJuly ngiyokutshela ngithi wozoshutha umdlalo othizeni mhlawumbe ngazi ukuthi angangazi inhlelo zakho mhlawumbe azoqala eDenver noma eGeorge Gqogo noma eJipi noma eMrafu noma eDube noma eDiquf angazi ukuthi kuzoba kuzo lokhuza nini kuzoqala nini usewumshayi wengoma kanjalo inginothisa kanjani indidana ukuthi hayi lo mfana ngamsebenzisa lo wabona ugoqo bami phela ngangemude ngimehlula bawushotha emtshengiseni hayi boshoti hawo umfishane emtshengiseni lapha kimi wonke nomphondi babefishane noyinothi babefishane ngibula ngoba ngiyinkompela nje ngoba ngiyinkompela ngidlali ikona axosha ngomuntu hey ukhona le phesheya usibuka amabasa enquthu uphesheya eAmerica hayi nami ngabona hayi umzala hayi umzala ngisho ngathi hayi umzala udeke lwabuthi ule eMelika uye ngempela nami ufuke ngixhaphaze nami ngixhaphazela nina nje
noma ngixhaphazelani ayinafike ngigobe ngixhaphaza sibu hayi ufika ngixhaphaza ithini indidane mayikubiza ihlangana kanjani lapho kuze kufike esigabeni sokuthi hayi ndoda akuzongisinela la ukuthi kungibambela kancane wangibona ko lapha eDenver yeah ngomene zona lezi ndisho isho lezi ngayithi imidlalo eyindishi le engisho wangibona khona wangithola nje khona eDenver model umfana uyadouble umfana lona umuntu kanje uhlaba kanje ngisahlaba ngisewucwephe ngisewucwephe sasibethana ke noyinothi ushunqa intuku sasibethana impela hayi sasibethana nonothi lapha madlala inkomo nompondo umfontombela ayasili yiboko size bami lapho Makuthiwa ziyakofola. Insizwa phela uma lazo. Osize bami ke labo osize bami phela yibo osize bami lapho. Luthini uvalo ukuthi hey phela umtshengiseni umuntu omaziyo nawe uthi udumile. Le ndoda mayisithi icela ukuzosebenza nawe. Hey nami ngethuka la ngishaya uvalo ngaqala ngakholwa. Ngakholwa sesingena ifoni ibhaya umtshengiseni gcwetha uyafona ngempela le ndoda le. Ngiyafuna ngempela wathi ngo11 ngoze gate lapha emadala lapha eDenver emadala lapha sihlangane egate bali kokufela enkanini lapha esikilo kuzana usiyala lapha kokufela enkanini Gorhezo baba yasho wathi bapheleza sabo asiye khona kusho manje vele wenza odume ngazo awu vele ngiyakhahlela vele abakuthethisi nendlini ukuthi hey wena ndoda wanyuke egoli manje uzofuna umsebenzi usufika manje hawu bangibongisa phela hawu bangibongisa hawu bangijabulisa bangibongisa phela bangijabulisa phela ngoba yena nokuthi bemthanda awu bangibongisa kakhulu nje impela hawu uzovela ku TV Joman uzovela ku TV bathatha nguJoman igama lami uJoman phela igama lami Joman uzovela ku TV oh uzoduba kade la kulandela uduba endulo mntanami endulo nje endulo ngitshele ngangitshela 2006 2005 mina ngifike eDenver 2006 wengaxa lapha emagazini wengaxa 2006 yeah 2006 wengaxa lapha emagazini nasebenza ngama until kwazi kwafika isikhathi sokuthi ashona hayi ushone impela yebo bese siqhelelene ehamba eshona bese siqhelelene hayi siqhelelene eshona leli kamuntu ebhosha ulithola usemagazini ngoba uthi ungene emagazini uJoman ngiqosheme lapha ephumuro yerenkini sibungise nje ncane sidika qhamile muzi nothi Joman yimi Joman ulithola kanjani ke leli kamuntu ebhosha khona lapha emagazini lapha engase ngikhathe kwathi sengikhathele hey yakusetshenzwa uDVD makusho uDVD kunzima hey sengikhathele mina ngangiqosheme kanje wathi uyabhosha abanye begida ephumuro lapha nedropini lephumuro erenkini nasephumuro Kodwa bonga ubheke lapho lapha ngisikaza khona ngezandla kanje ngiqosheme phansi la vela kanjalo ushaka enhliziyo hayi sengikhathele phela sengikhathele sengasavume wangasavumi mfethu sengizwile sengikhathele kuzi yami kwakunjani ukuthi kubambisana lapha emagazini kwethu kwakumnandi ke mfethu ngiyabona lesisho lesisithi nongaphelele yahlola hayi kwakumnandi mfethu lapha ngingifise nje ukuthi kube lokuza iminyaka iyahlela buye lesa sikhathi lesa kwakumnandi futhi ngamanga yiko kumnandi kwakumnandi engikhonzile futhi engikhonzile umtshengiseni ayingikhonzile kakhulu engikhonzile ngangisa mfana wakubo ngangisa mfana wakubo yilo moya omuhle le ndoda yakho kakhulu umtshengiseni wahlonipha ngempela umtshengiseni fana noma kuthiwa mhlawumbe ngaphela abantu babe ngebemthande bonke eDenver khona nje ababenokumgcona nje bemchuluza vele ibekele phansi umoya nje vele nje shone phansi ehloniphethi eshone ba makuthiwa futhi ugcona umuntu kabuhlungu uzama umphatha kabi vele umuntu nje vele nje vele uyibonda shuthi ngesilimo ngaleso sikhathi naye wayesahlala khona wayehlala khona 96 phela emadini room yakhe lapha nese 96 ngihlala 96 mina ngihlala 85 iroom yami indlu yakhe iphezulu yami ngaphansi kahle lento yabantu abanodumo kakhulu emhlabeni yakhela ukuthi kufanele uphile nawe hayi bona ngibona impela ngoba impela kuyenzeka nje impela ngoba nani nechuno ichuno nikela ngidonsa nganquma insizwe lapha eFosolus man ukufica vele unquma insizwe
wayephethe uhlelo ya ya wayephethe uhlelo ngizwe lapha ne-MC uyakwazi ukuthi ubugidele uyangazi anabo lo budlelwano uyangazi sabqala lapho ubudlelwano impela Phosphorus nongizwe mana ke Sabqala. khona into engifuna ukuyibuka yini enza ukuthi eze nje ukuthi uthatha isibindi uma uzwa kuthiwa kunestake sokugiya uthi hayi nami ngagiya ngihle engani bengibona nasekhaya nje nabona nginale kwelakithi uyabona khona induna lapha kwelakithi esigulini lapha engisho khona ukuthi ngazalwa khona lapha engakhulela khona ewela kaMeshuke ngakithi induna lapha na kwakuzungu lesasikhathi yayithi mase begile nje abantu sebedlalile badlala bese besithi hey Jomene man awungidlalele man awungidlalele sengihamba manje sengihamba udlale ngisuke ngihamba induna yenkosi ephethe isigodi eyomhlabathi ephethe umphakathi ithi awudlale man Jomene man ngizodlala man hey ngizodlala nasika man bese asukuma kwathi bakufika isiteki sokugiya nje khona umalume wami nje usanda ulimale ngoJune lonyaka lophelile uthutha Skofolo uMashiya washo sifika isiteki wathi hayi uzosithatha uJomene isiteki lesi sokugiya uzosithatha bathi bayotha uJomene uzosithatha wathi uzosithatha nganitshela agiya lo muntu lo agiya lo muntu adlala lo muntu lo asiquzula ngapha asiquzula niwe ikhehla dala ushalazile umuntu ngikhehla dala umbatho ushalazile wanginika induku wathi nayi induku hamba shaya sobhoshile afa bashaya la uthi khona la leli khehlo uthi mawusugiya kahle kube ngathi ngabe emoyeni ngathi angizahamba ngathi ngisemoyeni anginikile umuthi njoba umbona nje kulezi insuku etrend lapha enongizwe lapha akhothwa manga lapha akhothwa manga lapha yabhubha ngiyatshela mina akhothwa manga lapha khothwa manga wayekhotha nje ungizwe nje incinda lapha ekhotha lapha akakhotha manga ukhotha zona khotha ikhona ukhotha ikhona kushalazile umadala loya yabhubha ihambulala kumadala mina ngiyakutshela ngihambula ngithi nginofakazi balokuthi wanginika intelezi mina nesigqabo mina ngaye Phosphorus afaka nqoma insizwa mina zidlile azimithi ayikhona umfo futhi wayegiya lapha na umnqobuhlahlile wangapha kontinini umnqobuhlahlile wakakhumalo khona insizwe yenye futhi yakhumalo kaNongoma ngathi evuna ngathi nomfoka Mnguni bathi ubani unkalakatha ngathi umkalakatha ngisazi bekuzoba yenye ngakaqosha insizwe zakokhumalo nje izinkake enzima khona ekuthiwa umbuso ehlala eJabulani umbuso Khumalo wangapha enquthu ugidela ingoma ekuthiwa mankeyana akadlali uyabhuda uyadelisa akagiyi uyadelisa ebona egqabe waze kwacaca la ukuthi udla umuthi akusho manje hayi ngidle mina wekhehla edala man ngidle wekhehla edala wekhehla edala umuntu hawu mina namanje mina wekabhoqo mangathi isiteki sokugiya siyabuya la ushaya makusekhona ikhehla awungekho ehleni mina mkhulu anginingi indungu ngishaya insizwa wathi uyifuza ibanda ibanda hleke weNkulunkulu kusebusika ibanda hleke hayi kwase cha hayi yamchaza lento ungizwe wayithanda lento dalethi insizwa kithi asiphileni uzala asiphileni waqhweba njalo asiphileni adlaleni asiphile man asiphileni ya ngisaphila sazwana kanjalo emalangeni nje mavikini nje behleli khona la naye njoba hleli nanga ngiba ngihleli nawe behleli naye la ngayelanga leli uthi lapha sika mayimayi lapha sisika lapha kamayimayi lapha sikhuluma neinduna zamayimayi ngiyakhumbula lento le ihamba nakubonakala enkantolo yini eyenza ukuthi ube nesibindi esingaka sokugida enkantolo ugiye enkantolo
angithi ukuthi nje ngiyinkomo mina nginamahloni Yeah. hayi anginamahloni nasika amahloni ngiyanginawo Bayi angisabi nje lapha angisabi kuseyimantshini enkulu kakhulu phakade amaphoyisa akhipha amafoni awo angishutha amafoni awo amaphoyisa angishutha ngabe angibopha angishutha mangihlupha kusho yena ungizwe nje athi angihlupha kusho ungizwe athi angihlupha wayesho kimi njalo wengasho lo wonke logcwela emhlabeni la hayi washo kimi wayesho kimi iqulu asohlupha we washo kimi wathi angihlupha ngofe ngihlupha la mangifika lapha enkantolo lapha ngincamela into zamabhaloni ndizi ibhanoyi washo kimi washo enkomeni kahle kahle njoba nabantu sebeyitapela ke nje beyitika beyitapela hayibo hashi bo awusabi ukuthi ngiphezulu ubhizi wena la ibhayoni uyabhiyoza uphulita ngisabani ngani ngiyazi ngeliwe phela ibhayoni likhulu into esuka la yalapha phesheya mhlawumbe yakulela donga phesheya likhulu ngifuna sibuke lento le uqale ngongizwe ukugcina ibhanoyi Hey cha hayi impilo niyamphela cha mfowethu hayi yabona umfowethu double man mfowethu hliziyo zogoma impela hayi ngiyamvuma impela hayi mfowethu mgane amanxeba impela hayi huyu umuntu owangiqalisa ibhaloni ngangalazi ibhaloni ngaliqala ngongizwe ibhaloni ugibela ibhaloni nje kuthiwa yena ngebhaloni ibhaloni hayi wawazi ucaba uthi ukugibela mfowethu hayi kuma ngiyalitapuza ibhaloni ngiyalitapuza ufane nekhumbi fana ne-Uber le fana nawo ibhaloni uyimpela umuntu wangifaka ebhaloni impela futhi into engayidlala ngiyogibela ngisabani ngijabulele ukuyongena ngathi nje ngigiya ngidlala nje ngigwiya ngiyogibela ngajaha ukuthi alisuke ngibone la ufika waphula isitulo khona loba uphula isitulo nje vele yebo lapho ha uqala ukugibela ibhanoyi uphula isitulo hawu nona ngithiwa ngihluphe thunyiwe yili yayibhakade ayisegazini uhayi shwele madoda shwele na yayikhona into esisegazini ukuthi hayi wathi kushayashaya vele uhlupha nje vele hayi weka bhoqo mfowethu hawe ngoba ngade ngitshelile ukuthi hayi mina amahloni anginawo ngihlala nginawo amahloni nje into engenawo sidana namanje mina mama ngabe nje ukuthi yena mangathi ngahlupha nje ngisho njengoba ngibona nje ngiyabona ngisopha nje ngiphuze enkezo ngilight nje kodwa nje ngafe ngihlupha hayi ngoba umuntu onesisa ngani noma onenhliziyo ehle obathanda abantu kusuke sekutheni mawusiblock abantu ngoba hayi isha ngiyiblock inswi angidlali hayi hayi phela bakhona abantu abakuphendulayo mfowethu bekone mfowethu umoya inswi hayi bese ngiyiblock nje yathi ithi yabuya ngale ngekhona lapha la inswi hey khona ivideo esike sayishaya nawe cabe sicela ukushutha kamayebaye ngikhumbula ukhuluma ngokuthi ubaba wakho phela ubaba wakho waqopha umlando mechanic awu mina ngizalo umgugudu wegolo kusala amathambo intombi ngicisha igolo umsulu ngani nantombi ngicisha igolo nje uphepisa abani igolo ngoma nami nginamasendo igolo ngo sifebe ngudlile bokubona phambili abangenamthondo uqhabi kaufendi yashelela umthondo kongena ematshitshini ngani suphisela ngamashizolo sifebe ngudlile bokubona phambili abangenamthondo inkomo negolo elikhulu zanti enjani ubabuza la mina umechanic shwele na waxoxela isibanga uthi wazi umlungu yebo wamthi khona umlungu uyofensa umechanic uyokhombisa oshelelayo kwaka leyo mnyaka leyo cashi iminyaka la ko 70s yakusene apartheid lapha kuma 70 bani impela yakulo mnyaka leyo impela nje watholakala kadunemba umlungu ufile wena ufile nya ungaboshwa ungaphumi ufile lo cwaso lepolitiki yakudala yaso lo cwaso lepolitiki wezinto engazi yeziwe ini yona kube kuthiwa nobaba ukuthwala kwangakashiziwa kuleya isasikhathi ngabe kube namhlanje ngabe sithiwa ekuthwalela impela
Ilokhuza. Usoka. Kofonoza. Usoka hayi ngabe sithi wayiphwalele. Zala isoka. Unqanqa. Umakhenika. Mina ngizalo umakhenika. Omakhenika abakhenika imoto bengcolo oyele baba ekhenika igolo baba. Yazi. Igolo. Ekhenika igolo baba. Shwele. Ngiyakutshela phela wekabhoqo ngiyakutshela. Kuyenzeka nithothi insizwa mhlawumbe uma uthi imicimbi emikhulu ziyagana kanjalo njengoba umuntu ogiyayo nje kanje. Kuyenzeka nje kumeme insizwa. Kakhulu awu. Uyahambeli? Kabi ngiyakutshela impela ukubona nje. Hawu kabi hawu. Komntuba mina ngibuya khona, kompangeni ngibuya khona, kobani ngapha komaphumulo ngapha, kodandi, ngonongoma, ko Vryheid. Oh. Zengibiza nje insizwa. Ngikuma nje nge5. Yeah. Nge5 kukhehla umfoka ukwenza wakho imali. Lapha na ukhehla lapha emfabeni lapha. Ngiyobe ngikhona ngiyobe ngiyodlala. Nana inkabe epofu. Awu ngobe ngikhangula ke le nkabe. Ngobe ngiyibhula ngithi. Awu madoda. Awu ngobe ngiyibhula ngithi. Ngobe ngiyibhula ngithi. Nana inkabe epofu ngobe ngithole lapha kwenza. Yeah. Njobe yokhehla. Ngobe ngiphenduka nasika, ngobe ngiphenduka. Khona insizwe ngishingelene nayo lapha ne. Yakho lapha kwelakithi lapha nakashwili. Umfoka bani lona ngoba lo mfana umfoka baye akanginqumele madoda. Akanginqumeli sengimkhohlile. Sengimkhohliwe manje mfana la ulapha kashwili uthi wakhulela osuthu leka nongoma la akhulela khona. Yakhonza. Futhi ke ungipha amandla ukuthi kube nensizwe engishalenjayo. Yeah. Uthi mele siyogiya. Ya ngiyajabula nje kodwa manje inkinga ngathi ikhuluma phela aze ngimashiya ivideo yayo. Idlala. Aze ngibone ngisho mhlawumbe kuthiwa nje igidi ushameni 1 akukho ngishupe. Akukho ngisho lutho. Uyonquka. Ngaze ngiyibona. Kunensizwa eSeeastern Cape ekukhonze kakhulu. Ulokhuzana. Uhlangana kanjani nenkuzi bomvu? Kuze bomvu Iqale khona kwazana. yafika impela la engifuna. La. La impela yafika la engifuna. Impela inkozi bomvu ngifuna impela yafika impela yaqathatha engifuna qathatha. Yeah. Ihamba noKing Nube. Yeah. Ngifuna yaze ngithola. Wamangala ukuthi hawu. Umadoda kanti ngempela sengingilingili. Nawo lo nsizwa nje leyo iyo eqale ukungifaka eEastern Cape. Bakukhonzile abantu baseyinzini. Kabi uyabona nje lo mfana lo untibane lo uthibela. Wangilopha lo mfana inkomo zami. Uthibela wangilopha lezi nkomo zami ngalojo lapha namfuthu eEastern Cape yangikhankasela yavo wena ntibane nomfana nasekandi nomfana. Ngifuna ubende lami. Ayibuye lezo nkomo namfana ngifuna ubende lami nathibele namfana wena ntibane lezo nkomo ngezami angisosi lutho ngifuna ubende lami lezo nkomo ekamakhenika lezo nkomo kababa lezo nkomo wangilopha wena futhi nje noma ngathiwa siyagiya nontibane mina noma u1 ushamene ngomxosha nje ngeke enze lutho vele ilobukirikiri ababenza ukuthi bengilophe ngeinkomo Eastern Cape yonke futhi ihamba nami Lapha Eastern Cape. hayibo mfowethu ngiyakutshela Eastern Cape Uzebomvu yakukha amahotela ayagana wonke amadolobha Bizane Monfreya eButhatha Qumbu Qunu ngoba ngisho ukuthi umuzi kaMandela mina ngafika ngama samatsenge emoto kwathiwa na umuzi kaMandela ngathi hawu ngila olihlahla yes kwathiwa na umuzi kaMandela ngathi ha ngihambile madoda ongazi ukuthi ufika hawu kokomani mfowethu ko Port Elizabeth ko East London yabona nje Eastern Cape ngiyiguduzilwe ndoda bayayithanda inkomo Eastern Cape ngiyakutshela mina njoba ngisho ngithi wena ntibane wena thibela angisosi lutho ngiyalifuna ubende lami ayibuye lezo nkomo ngiyayidinga ndoda ngiyayidinga lezo nkomo ekababa makhenika lezo nkomo ngizona ezami bazabalaza abantu bengivotela left and right hayi ngalotshwa
Akekho umuntu engavuka engaboni lapho uthi inkomo ziyenkomeni. Intibane ngathi azeyintibaneni zodla udaka zofusha udaka le. Inkomo nayo inkomo inqaka nje asize la kuDamani. Angalotho. Yeze i-competition. Angisayifuna ngeni. Angisayifuna ngeni nje. Ngiyocela ngisho abantu abangikhonzile, abangithandayo, abangesekayo, ngithi nje nize nje ningalokothi. Angisayingeni. Yiyo le phela ngalojwa kuyo engifanele. Enye ezayo yobifanele omunye. Uyangithi ngithini? Enye ezayo yobifanele omunye le hayi. Ngithi nje ngitibane yona mfana ngiyayifuna, angisosile utho ngifuna ube ndilama ngisosile utho. Wena mfana ngifuna inkomo zami. Angosile utho ngibulawa indlala mina. Ayibuyi inkomo ikababa no. Khona inkunzi ebomvu kusukela lapho ke kulandile la. Hayi naphilelana. Waya. La ndoda ikhonze kakhulu. Waya impela nje waya nje. Isuka Eastern Cape. Isuka nje Eastern Cape impela nje. Funa uma kuthiwa mhlawumbe iyangidinga. Khona umcimbi khona Eastern Cape. Ngiyaqhuma ngiyekhona. Ngiyaqhuma ngiyekhona Eastern Cape na kanjani nakanjani. Ngiyaqhuma ngihambe ngiyekhona. Waqoqosha isikhova. Umfowabo phosa wenyathu kushishiliza. Kwamangala abantu. Uthwala umuntu esabuthi. Uyabona ngathi uyabambelela la. Wathi ukuthwala nje kuleka ubala. Kwakubala. Usuyigilile imanga. Ezimnandi nje futhi imanga ezimnandi zokudlala kokuncokola uyabona. Akukho la abanganyakazi khona abantu bawuqhamuka South Africa yonke. We. Ngiyakutshela mina ngisho kuwe. Ngiyakutshela impela. Noma ungaqhamuka enqulu. Noma ukuqala yedwa nje. La inkomo. Na inkomo le. Vele kuduma. Abahagwa belungu lapha la Eastern Cape. My babo. Ube kunyawo la intombazaneni ehlombe. My babonke ngafika eSouth Coast. Yep. Ngiyabona lo vudule ngise South Coast lapha kwingoma yakho ngathi kwakuyingoma lapha yase South Coast lapha. Yona ngithi nje qa bese ngithi udlala kwathi nquzu. Yewe kabhoqo fo. Isayisi kamdlona. Shwele bakithi shwele ivale. Asiphethe ngokuthi ungathindi uyibongela kubantu baseNingizimu Afrika bonke abakhombisa ukukuthanda ngoba uyathandwa. Ngiyathokoza futhi wekabhoqo ngiyathokoza kubantu abangithandayo, abangesekayo, abangikhonzile. Ngithi isandla zami zedlula ikhanda. Izandla zami sezedlula nje impondo ke lezi engiyifakileke. Bantu bala eSouth Africa yonke enhla nasenzansi. Phansi Eastern Cape ngithi yonke Eastern Cape. Hawu. Kwelakithi eKZN ngingabala ngithini? Oshowe. Ngingabala ngithini? Emahostel onke. Hawu yikho ngibhanga. Njoba ngibhanga ngithi nje. Nice feeling. Ngapande linye. Ehlanzeni kokuthembisa. Ngapande linye ngoba ngingabala ngize ngifike phi? Yonke indawo insizwa zethu. Ngingabala ngize ngifike phi kwathi dawo. eManyi University ongoye. Inqaha nje inkomo yabantu le bayelusa le inkomo kazolonke le. Futhi yabona le video ngithi ngiyiblock khona inja tswi. Yebo. Hayi akekho ngayithokozelanga la video. Lapha ngithi nje ngenza into zami. Uzokubloka mina. Nawe wenza into zakhe. Ungangitsheli mina ukuthi ngenzeni. Abafundi ko UKZN. Ngiyiblock nje mina nswi. Ngithi nje tsi kondumisa itrend. Tswi. Howard trender wesiveli. Shwele na.